Sanibonani sizwe sasemzansi. Ibingelelo IGeza lakwaMgube leli bafowethu uBaba WamaLembe kusuka kwela semdlitsheni kuya kwela senkandla kuya kwela solundi yimi uBaba wawo nawo ayazi. Ngane zakwethu ngithi angithathele lithuba namhlanje bafowethu ngidlulisa okukhulu ukuxolisa kini ngengoma yami ebese nginenze nayilindela ukuthi izoqala ukutholakala nge3 ngenxa yenkinga ezithile ngiyengadibana nazo ebehambisana nokunganami komphefumulo wami. Ngigcine sengidecide ukuthi ake ngithi ukuyimisa ngoba kubalekile ukuthi mangabe uzokhipha umsebenzi usekubantu nenhliziyo ibikhululekile ngoba kungenzeka uphatha wakhe enhliziyweni egcina mhlambe sekuze wabopha ngisho umsebenzi wakho ngoba inhliziyo ayikhululekile. So ke bafowethu sengidlulile lapho namanje futhi angizama ukubuyela emuva kodwa nje ngizama ukuchaza ukuthi yini izathu esenza ukuthi ingoma yami igcine ingasatholakali ngosuku besilokhu sinomeza ukuthi izotholakala ngalo. Isizotholakala ke kusukela kusasa nge10 izotholakala. Ngicela nihambe bafowethu noyi-downloada nimamele ku-YouTube na ku-Spotify nezi ukuthi siphetheni kulokho siphekile kakhulu bafowethu. Izotholakala iyisingili bese kuthi nge17 bese kuphuma iCD naleyo futhi iCD izobe ikhona futhi le ngoma izobe isatholakala futhi naphakathi kweCD. Ngicela bafowethu nisisupport kakhulu sizamile kakhulu ukukhuphula abasokisi sisenelise nalabo ebebekhalela ushuno omdala ukuthi engathi nabo singathi ukuthi into sothintile kakhulu. Ngiyathemba nizojabula nithokoze bafowethu.